Imini yeSabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngehlabelelo 36 inkosi kusokuqhamuka kwebandla. Ngofa ngingenani
Amen. Isihloko salenkonzo sithi uNkulunkulu ungumnini mandla onke noyise wabamkhonzayo. uNkulunkulu ungumnini mandla wonke noyise wabamkhonzayo. Isilandelo sebandla lamaNazaretha emthandazweni wokuvuka nowokulala sithi uNkulunkulu onamandla onke yise wabo bonke abamkhonzayo. Ngalesi silandelo sebandla ngabe uShembe kwakukhona osifundisa khona noma isilandelo nje esifana nazo zonke izilandelo. Njengoba umprofeti wakwenza kwaba umgomo womthandazo wamaNazaretha, ngabo sinabo yini ubufakazi bokuthi uNkulunkulu ungumnini mandla onke ngempela, nokuthi uNkulunkulu uhlale enguye uyise wabamkhonzayo? Mhlalo umuntu wasezulwini esifundisa ngamandla kaNkulunkulu nokuthi uma umkhonza uba nawe ngaso sonke isikhathi, wavula uverse 16 womthandazo wokulala lapho khona kuthi ngensuku zonke zokuphila kwakho uma ulala ubomkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho, ngosuku lwenhlupheko umbize, uyakukulalela, uyokuza akusindise,
uma uyendlala nesikhathi zonke inhliziyo yakho emkhondweni yezimemezelo zezwi lakhe. Amen. Lokhu kusho ukuthi uNkulunkulu uyokusiza uma uphila ngokugcina umthetho wakhe. Ithi-ke ingilosi, yini enihluphile? Ngoba uShembe wanifundisa ukuthi uma uJehova nimkhonza ngeqiniso, nigcina umthetho yakhe, bothi lapho niba nanoma yiphi inkinga noma nigula, uJehova uyofike amsindise. Kubalekile-ke uma ulikholwa ukuthi uma usho into wazi ukuthi ukhuluma uthini futhi uthandaza ubhekise kubani. uNkulunkulu ngubaba wethu. Uma uya kubaba wakho kungakhathaleki ukuthi uyothini, kufanele okokuqala wazi ukuthi uyokhuluma nomuntu omdala, umhloniphayo nomesabayo. Umzali wakho akabone ukuthi uyamesaba, ngoba ukuhlonipha kuhlale kuhamba nokumesaba umhloniphayo. Ayikho inhlonipho engenakho ukumesaba omhloniphayo. Ngisho inkosi ayigcini ngokuhlonishwa, kodwa futhi iyesatshwa. Ingilosi yakugcizelela ukuthi ekuholeni leli bandla ngihlale ngikwazi ukuthi ngingumfundisi kaShembe. uShembe uthi ngifundise ngomthetho kaJehova, njengoba wawufundiswa nguShembe ubaba mkhulu efundisa amaNazaretha. Ayikho-ke into eyaye ingihlukumeze uma ngizwa umuntu ethi uyashumayela, kodwa ngingamuzwa ekhuluma ngokugcinwa komthetho kaJehova. Ngoba ngokweBhayibheli isisekelo sakho konke ukukholwa kungukuhamba ngokwezimiso zikaJehova kuphela. Ngelinye ilanga ngabuza kwingilosi ngathi, uShembe wathi ayikho into ezobanhle emhlabeni njengobuNazaretha. ubuNazaretha boyibufike eAmerika naseRussia. Ngase ngithi manje njengoba thina enkonzweni sihlala emacansini, bomiswa kanjani kulamazwe angahlali emacansini? Ithi-ke ingilosi, wathi uNkulunkulu uma abantu besenkonzweni bohlala kanjani? Ukhona yini umthetho uNkulunkulu owawushaya ngendlela okumele kuhlalwe ngayo enkonzweni? Ngathi mina angaze ngiwubone. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, uma ungekho umthetho uNkulunkulu owawushaya ukuthi kumele kuhlalwe kanjani enkonzweni, lokho kusho ukuthi wakuyekela kubantu ngokwamasiko abo ukuthi bahlala kanjani enkonzweni. Njengoba ama-Muslims enkonzweni ehlala egoqe izinyawo zawo, balandela usiko lwabo, kodwa hayi umthetho kaNkulunkulu. Wena ukuthi into iphambene yini nomthetho kaNkulunkulu, ubobheka ukuthi uMose uthi uNkulunkulu utheni ngesenzo esithize, bese ulandela lokho okusho uNkulunkulu. Inkinga esibhekene nayo ukuthi baningi abantu abakhuluma izinto ngokucabanga kwabo, kodwa bengalifundeli iBhayibheli. Umuntu avele esukele ukukhuluma nje
okusuka engqondweni yakhe, kodwa angeke asho ukuthi lokhu kukhuluma okususelaphi ngokaNkulunkulu noma ngokweBhayibheli. Ikhona nje kuleli bandla sihlale ihlalweni ngoba awukho umthetho kaNkulunkulu esiwephulile. No-Sister Celestial ngike ngamuzwa ekhononda kabanzi ngokuthi abantu abalifundi iBhayibheli kodwa batholakale bekhuluma izinto ezisuka ezingqondweni zabo. Isisekelo senkolo yethu ngumthetho kaJehova owasilobela wona ngenceku yakhe uMose. Ungaba ngumNazaretha noma ngumKristu, kodwa umthetho kaJehova awunabala. Ukukholwa nje kuJehova ukugcina umthetho wakhe kuphela. Ungakhathalekile ukuthi umKristu, ungakhathalekile ukuthi umNazaretha, ungakhathalekile ukuthi umMoslems. Ngike ngezwe omunye umuntu esekhulume waze wajuluka ethi amabandla asonta neuniform angama-cultists. Ngazibuza ukuthi lo muntu uyayazi yini lento okhuluma ngayo? Uyazi ukuthi ikhathi yini? Wakwalifunda yini iBhayibheli? Wezwa lapho kunomthetho ochitha ukugqoka iuniform enkonzweni? AmaNazaretha afaka ingubo emhlophe enkonzweni. Ngabe lokhu kuphambene nokukholwa ngangokuthi ubabamkhulu engabuzwa ngokuthi i-cultist? Kwisambulo 6 verse 11 kuthi base benikwa kwaba yilona lowo ingubo ende emhlophe. Kwangayiyo iuniform leyo. Kwisambulo 7 verse 9 kuthi emva kwalokho ngabona bheka-ke isiqubu esikhulu esingenakubalwa muntu sivela kuzo zonke izizwe nemindeni nezilimi, simi phambi kwewundo sembethe izingubo ezinde ezimhlophe, siphethe amahlamvu esundu ngezandla zaso. Lezi ngubo ezinde ezisundu kwangayiyuniform leyo, kwangayiwa amaNazaretha la. Ungaphika yini ukuthi ingubo ende emhlophe iyuniform yasezulwini negqokwa nezingilosi? NgokaMarku 16 verse 5 kuthi bathe sebengena ethuneni babona insizwa ihlezi ngakwesokunene yembethe ingubo emhlophe. Leyo nsizwa kwakuyingilosi. Nathi njengoba sihlala nengilosi nje ifaka ingubo emhlophe. Amen. Lo muntu ke uthi njengoba amaNazaretha efaka ingubo emhlophe enkonzweni kwenziwa ukuthi ubabamkhulu wayeyi-cultist. Shame on you. Kodwa ke angikhulumi ngalokho. Ngikhuluma ngokuthi thina sinobufakazi bokuthi uJehova unguNkulunkulu onamandla onke. Amen. Angizukubala izinto ezenzeka eBhayibhelini ngoba njengamanje thina sihlala nengilosi. Lapha ngizokhuluma ngesikwaziyo ngamandla kaJehova uNkulunkulu. Amen. Sengishilo ukuthi ingilosi yasikhumbuza ukuthi uShembe wasifundisa ukuthi uma sigcina umthetho kaJehova, bothi uma sisosizini sibiza uJehova uyoqhamuka asindise. Ku-Isaiah 58 verse 8 to 9
uJehova uthi khona ukukhanya kwakho kovela njengokusa nokuphiliswa kwakho kuyovela masinyane inkazimulo kaJehova ibe ngemva kwakho khona uyakumemeza kusabela uJehova uyakukhala bese uJehova ethi bheka lapha kodwa uJehova akagcini lapho ku-Isaiah 59 verse 1 to 3 ngomlomo womprofeti uJehova uthi isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba sisindise nendlebe yakhe ayibuthuntu ukuba izwe kodwa ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angamizwa. Amen. Uyaqhubeka umprofeti uthi izandla zenu zigcwele igazi neminwe yenu inkohlakalo izindebe zemilomo yenu zikhuluma amanga. Le nkulumo kaJehova iwukhiye ekholweni ngoba injengoba umprofeti Isaiah esho njengoba ngike ngasho ngenkonzo edlule ekufikeni kwengilosi yasibuyisela ekugcineni umthetho kaJehova njengoba wawufundiswa ngubabamkhulu efundisa amaNazaretha noma ingilosi eyayisifundisa khona kwabalukhuni ngoba sasingasahambi ngokwezimiso zikaJehova kodwa umama owayesikhulisile wayilandela yonke inqubo yokukholwa njengoba kwakufundisa ubabamkhulu nenkosi uLanga. Njengoba ngike ngachaza thina sasingawudli umuthi sasingawahlabela amadlozi akakho kwethu umuntu owake wafaka isiphandla kusekhona umama sasingaguli singahlanganisi nezangoma ukukholwa kwethu kwakugxile kuphela ekuthandazeni nasekulandeleni yonke inqubo eziNazaretha njengoba lefundiswa babamkhulu. Ingilosi ke yafika yavuselela ukukholwa engangikhuliswe ngakho wethu. Ngakho ke ngasheshe ngayilandela imfundiso yengilosi ngoba yayingayintshakeni. SesingamaNazaretha ngokuphelele ku-2019 ingilosi yasazisa ukuthi buza isifo esibi esizobhubhisa bonke abantu. Yathi abanye bayoze bedle utshani. Niyakhumbula lokho? Yakhuluma izinto eziningi ezazizokwenzeka uma sekunalesi sifo. Yabe isithi asinikele sicele uNkulunkulu asivikele kulesi sifo. Sanikela kodwa senza nje ngoba kushiwo. Safika lesi sifo eSouth Africa ngo-2020 baphela abantu. Saqala nathi sashaya uvalo sisibona lesi sifo sifikile. Yafika ingilosi okwesibili yasikhumbuza uverse 16 womthandazo wokulala ukuthi wathi uShembe uma simkhonza ngokuzinikela uJehova kuyothi uma ekuhluphekeni kwethu simbiza uyokuza asindise. Yasikhumbuza incwadi kaIsaiah 58 lapho ethi uNkulunkulu khona uyakumemeza kusabela uJehova.
uyakukhala bese uJehova ethi bheka ngilapha. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, njengoba senibuyele kuJehova ngokugcina umthetho wakhe, uJehova uzonisindisa kulesifo uma nimbiza nimcela ukuba anisindise. Amen. Ingilosi yabe isithi asikhiphe umnikelo sicele kuJehova asinike uphawu owalinika abantwana bakwa-Israyeli mhla kufanele ingilosi ibhubhise amazibulo aseGibhithe, njengoba ku-Exodus 12 verse 12 to 13 kuthi ngokuba ngiyakwedlula eGibhithe ngalolo suku ngibulale wonke amazibulo aseGibhithe, awabantu nawezilwane, ngibehlulele bonke onkulunkulu baseGibhithe nginguJehova. Igazi liyakuba luphawu lwenu ezindlini lapho nihleli khona. Uma ngibona igazi liyakwedlula kini, ngeke ubhubhane lunibhubhise lapho ngishaya iGibhithe. Amen. Amen. Yabe isithi ingilosi asifune imichilo yamasaka lebona wafakile, ukuthi uma kulisabatha lemichilo siyifake ezinkalweni zethu. Ithi-ke ingilosi, uJehova uyonibona ngale michilo, kuthi uma kufika le COVID-19 ibona le michilo ingakwazi ukunibulala. Amen. Lolu phawu luzomela imindeni yenu eseduze kwenu, ukuze ningagcini ngokuthi kungafi nina kuphela noma nina nodwa, kodwa nemindeni yenu ngani isinde. Leso kwakuyisikhathi esinzima kakhulu, ngoba sasikade sinayo inkinga yokuthi noma thina ese-NCG sisindile, kodwa imindeni yethu izofa ngendlela abantu ababefa ngayo. Kodwa kwaba sengathi ingilosi iyalibona uvalo lwethu, yabe isithi lolu phawu luzovikela nemindeni yethu. Kodwa ngendlela okwakufiwa ngayo, abantu befa ngapha nangapha, kufa amakhosi, kufa izikhulu nodokotela. Umuntu wazibuza ukuthi thina sizosala kanjani. Mina nginomntwana ongudokotela, ngavele ngabona ukuthi umntanami uyahamba. Kodwa kwathi noma naye imbamba le COVID-19, lolu phawu lwasezulwini naye lwamvikela. Amen. Sasinda ngophawu lomchilo wamasaka kanye nomnikelo. Amen. Lokho kwasivikela nemindeni yethu. Kwaba sengathi iphupho, abantu bafa ukuthaphuthaphu, kodwa thina nemindeni yethu savele sasala. Kwangafana oyedwa umuntu kithi. Njengomholi ngibekelwa ngisho isifo sikude, noma kuseGauteng nakwezinye izindawo. Kwakuthi uma kungena ucingo ngishawe ngoluncane uvalo, ngithi ngizokuzwa kuthiwa kukhona osedlule emhlabeni, kodwa akwenzekanga lutho, yaze yaphela iCovid-19.
Akabongwe uNkulunkulu. Amen. Lo mchilo wamasaka esawufakwa ingilosi namanje sisawufakile. Amen. Abanye bangacabanga ukuthi asiphili kahle emakhanda. Kanti thina siyazi ukuthi lo mchilo sibika kuJehova ngawo kulo lonke usizo. Amen. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe naphakathi kwethu kukhona asebefuna ukukhipha. Kanti abazi ukuthi okuzayo kungaphezulu kweCOVID-19. Kodwa thina siyazi ukuthi uma sisahamba ngomkhondo wezimemezelo zezwi likaJehova nengilosi isephakathi kwethu isemhlane umbeleko. Amen. Amen. Ukuwa lo nyaka lapho ingilosi yaziqeda khona zonke izifo ezihluphayo. Amen. Njengoba ngihlale ngisho sahlala isifelwa kodwa ingilosi yathi zonke lezi zifo aziqedwe. Ngakho-ke akugcinanga ngokuthi sivikeleke kwi-COVID-19 kuphela. Kodwa zonke izifo zaqedwa enkonzweni yethu. Kwaba sengathi umlilo. Ngeke ukholwe ukuthi kusukela ngo-2020 kwanqamuka nya ukufa kuleli banga. Amen. Abantu abashona uma ngikhumbula abedlule kwabathathu. Nalabo abashona angibazi ngoba babe sanda ukukholwa. Kodwa akakho nje umuntu webandla engimaziyo osoke wabuye washona. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi uthi uhleli ube wazi ukuthi kothi kuphela unyaka kube sekukhona abantu asebefile endlini yakho noma ebandleni lakho. Ungazi noma lokhu kufa kuzoqoka wena yini. Kunayo yonke into enkulu uNkulunkulu osenzele yona ngokufika kwengilosi ukuvala ithuna lokufa. Amen. Manje ngibona kungasafi ngisho izalukazi namakhehla ngoba yibona. Nami ngase ngizitshelile nje ukuthi ngizenzile. Kodwa manje sengiyazi ukuthi sonke sizophila ephila ngezi. Amen. Ingilosi yaqhamuka nokukhuluma okuyisimanga. Yathi njengoba seniyayazi indaba kaNkulunkulu futhi niyamkhonza uJehova ngezinhliziyo zenu nangengqondo yenu yonke. Uzonipha konke enikucelayo uNkulunkulu. Ngempela kwabanjalo. Amen. Kumele sibe isibonelo emhlabeni ukuthi uNkulunkulu khona. Amen. Nokuthi uma uNkulunkulu umkhonza ukunika konke okucelayo. Amen. Fanele abantu kufanele befunde ngathi. Akukhathalekile ukuthi umuntu uhlakaniphe kanjani. Kodwa isimanga ukuthi akumfikele ukucabanga ukuthi ngosuku lokugcina umphefumulo wakho unayo yini indawo ezulwini. Njengoba sikhuluma umfundisikazi ekuseni. In fact bekhuluma ingilosi. Ngoba umfundisikazi bekhuluma obekukhulunywa ingilosi. Khona namhlanje. Thina sibe nenhlanhla ukuhlala nomuntu ovela lapho sifuna ukuya khona. Inkolo siyithola from the horse's mouth. Amen.
Uthi-ke lo muntu wasezulwini, nina ake nenze okwehlukile kokwasemhlabeni. Ngenkathi abasemhlabeni benomshwarensi obhekele inyama nempahla yabo, nina zifuneleni umshwarensi obhekele umphefumulo wenu. Lo mshwarensi ingilosi yawehlukanisa izigaba ezintathu. Yathi wonke umuntu akathanda ukufa esemncane. Ufuna ukufa esethathwa uNkulunkulu esemdala. Ithi-ke ingilosi, kodwa uyakwazi ukuthi ucele ezulwini ukunikwa ingilosi ezohlalela ukubheka ukuthi uyaphila kuze kufike isikhathi othathwa ngaso uNkulunkulu yini. Safundiswa ingilosi. Le ngilosi uyayicela ukuthi ihlale iseduze kwakho njalo. Ibheka nje ukuphila kwakho. Njalo ngenyanga uhlale uyinikelela le ngilosi ukuthi ihlale ibhekile, ungasheshe ufe, ungabulawa noma yini. Kodwa ufe ngesikhathi uNkulunkulu ekubiza ngaso. Ngoba le ngilosi uyayinikelela, ayikwazi ukusuka kuwe. Iyohlale ibhekile ukuthi akukho lutho yini olukubulalayo. Ingilosi yabuye yakhuluma ngenkinga yokuba sezinhlungwini isikhathi eside ungafi, kodwa sifanele ize. Yasitshela izizathu ezingenza umuntu agule isikhathi eside engafi, kodwa egcine ngokufa. Nokho angizukukhuluma ngalokho okwanamhlanje. Ithi ingilosi, uyakwazi ukucela ezulwini ingilosi ezobheka ukuthi ngaphambi kokufa ungedluli ezinhlungwini ezinzima. Kufanele abantu bethi ufe kahle, bafanele abantu bethi ufe kahle. Ubiziwe njengoba kwenzeka kumama wami. Umama wami wafa kahle. Umfundisi Manxumalo uthi umkhokheli uMazwane, ugogo kaMkhokheli waseMaqhaweni, kwafika kuye umbiko ukuthi inkosi iLanga isishile emhlabeni. Wabe sethi yena akafuni ukukhala lapha emhlabeni, kodwa ufuna ukuhlanganyela nabangcwele ezulwini abobe behlangabeze inkosi yasephakame. Wathi umkhokheli wangifuni mina ukuthi ngikhale, ngifuna ukuya ezulwini ngomhlangabeza ngisezulwini. Ngakho-ke ufuna ithi inkosi ifihlwa, yena ebe eselindena abangcwele ezulwini. Wabe sethi uma uNkulunkulu emvumele wedlula emhlabeni, bengamuse emakhazeni, kodwa bemfihle ngaso leso sikhathi. Inkosi iLanga yafihlwa ngesonto. uMazwane bathi bayangena endlini ngolwesine, bamfihle sethini. Bamfihle ngolwesihlanu njengokusho kwakhe. Yilowo muntu-ke owafa kahle, owacela into kuNkulunkulu yenzeka. Nakimi kwakwenzeka bathola ucingo ngise Olundi ukuthi kukhona umkhokheli ongifunayo ebuhleni. Ngathatha imoto, kwakuyisabatha, ngathatha imoto ngaphuthuma ngayo ebuhleni. Ngafica abantu begcwele, umkhokheli sebelinde ukuthi eshone. Bathi mangifika sizoshayisa inkonzo yasemini. Wathi umkhokheli
Ngizomvangeli wathi mvangeli bethemba wena cela kushembe ukuthi ungaphumi umphefumulo wami kusenkonzweni. Ucelele. Kwakukhona abafundisi. Nomfundisi uNdunakazi wayekhona. Ngaguqa ngakhuluma noNkulunkulu ngathi ngicela shembe ukuthi umphefumulo womkhokheli ungahambi sisenkonzweni. Wahlala esebhekwe ngabantu. Ngahamba ngaye enkonzweni. Wathi nje uma kuphela inkonzo yesabatha, umthandazo wesabatha, kwavele kwafika umuntu wathi kuthiwa ngizokutshela ukuthi umkhokheli usehambile emhlabeni. Ukufa kunjalo-ke kumuntu osuke ekholile. Ithi-ke ingilosi sesikusho konke, kodwa akukho ubuhlungu okufana nokuthi uma ufa ungayizulile, kodwa umphefumulo wakho uye ethuneni. Ithi-ke ingilosi abantu abaningi bayahlangana nalokhu kufa, ngisho bebekholile. Yazibala izinto noma izizathu ezingenza ukuthi uthi ukholile kodwa uyohlaliswa nesidumbu sakho ethuneni. Isimo esinjalo siyafana nokuthi usesifokweni. Ithi-ke ingilosi uyakwazi ukuba nengilosi ohlale uyinikelela ukuthi mhla umphefumulo wakho uhlukana nenyama ivele ithathe yona iye nawe ezulwini, kungababikho zono zakho ezibalelwe kuwe. Noma unesono obekufanele ulahlwe ngaso, le ngilosi iyolwela ukuthi uthethelelwe izono zakho ungene ezulwini. Lokho ubuyinikelela. Ibungumshwalensi wakho. Ngoba nakumshwalensi wakho noma wehlelwa yini uyakhokhela. Kodwa njengoba yonke imshwalensi inembandela nomnikelo oqondene nomphefumulo wakho unombandela. Awukwazi ukuthi ubungakholwa bese ucabanga ukuthi ngoba uyanikela konke sikuqondile. Kumele ukholwe uhambe ngezimiso zikaJehova, bese mhlawumbe uhlulwe isono esithize, ngoba sonke kuyenzeka ukuthi sikholwe kodwa kube khona isono esikwehlulayo. Kodwa hayi ukuthi ungavela ukuthi ungakholwa nje bese unikelele ukuthi yana ezulwini. Cha, khandi lokho kukhulunywa nabantu abakholile. Amen. Lapha ngifakaza ukuthi uJehova uNkulunkulu wethu uyaba seduze kwakho uma umkhonza ngeqiniso. Amen. Ingilosi isifundise izindlela eziningi osizakala ngazo uma uNkulunkulu umkhonza ngeqiniso, ugcina noma uhamba ngezimiso zakhe. Amen. Amanazi kaNkulunkulu uJehova usewabonise ngezindlela eziningi ukuthi useduze. Amen. Uma kukhona into engase isilimaze, sivele sibone ingilosi sifika izositshela ukuthi kukhona into embi ezokwenzeka. Ngakho asinikele sicele kuNkulunkulu ukuthi asivikele. Kulezi zinyanga ezedlule sathi sibona kwakufika ingilosi ithi kukhona izikhukhula ezofika. Ngakho asinikele sicele kuNkulunkulu ukuthi asivikele kuzo. Kuthe ngesonto kade ingilosi inathi ngesabatha zavele zafika emanzini toti izikhukhula zenza omkhulu umonakalo. Kodwa sabona seshayelwa ucingo ngomunye umakoti ebesinayo ngesabatha ethi uNkulunkulu wenze isimanga
isikhukhula zikhukhule imizi yomakhelwana ngapha nangapha, kwasala umuzi wakhe kuphela. Kathi ingilo sifike ngesaba lo uNkulunkulu wethu akasivikeli kuphela ngokusingenisa ezulwini, kodwa usivikela kuzo zonke izigigaba ezenzeka lapha emhlabeni nezinkulu ezisazokwenzeka. Kukhona izigigaba ezisazokwenzeka. Thina sesabi lutho. Leli vesi elithi asikho isikhali esenzelwa wena esiyakuphumelela. Uyakumisa lonke ulimi olukuvukelayo ekuhlulelweni. Lokhu kuyifa lezinceko zikaJehova nokumelwa kwazo okuvela kimi, kusho uJehova. Amen. Isaiah 54 verse 17. Leli vesi liyisikhali sethu esasinikwa ingilosi. Ngoba sasingazazi zonke lezi zinto. Efikeni kwengilosi la ngihlukunyezwa ngabanye abagcotshwa isimanga isesebuhleni. Ingilosi yafika yangitshela ukuthi ithunywe ubaba ilanga ngoba kunabagcotshwa abafuna ukubulala. Ingilosi siyihleli nathi yenza isimanga. Yathi uthi ubaba ilanga bhala phansi bonke laba bagcotshwa abakuhlukumezayo. Ngababhala bonke phansi. Babe ngilevele. Bengibabhalana nangu umfundisi. Ingilosi yahamba nephepha yathi ibuya yabe isithi uthi ubaba ilanga angibakhiphe esontweni. Sengiyobakhipha. Baxoshwa bonke phambi kwami. AmaNazaretha asebuhleni ayakwazi lokho. Noma babe ngazi ukuthi babexoshwa ingilosi. Okumele abantu bakwazi ukuthi waprofethwa emandulo ngaleli bandla. Mhla ingilosi ingigcoba yafunda incwadi kaZakhariya 3 verse 1 to 7 efundeka kanje. Embonweni wayesengikhombisa uJoshua umpristi omkhulu emi phambi kwengilosi kaJehova. NoSathane wayemi ngakwesokunene sakhe emangalela. uJehova wathi kuSathane, uJehova uyakukhuza Sathane. Impela uJehova okhethe iJerusalema uyakukhuza. Lona akayiso yini isikhulu esephulwe emilweni na? uJoshua wayembethe izingubo ezingcolile emi phambi kwengilosi. Yayala ababemi phambi kwakhe yathi, mkhumuleni izingubo ezingcolile. Yayisithi kuye, uyabona, sengisusile kuwe isiphambeko sakho. Ngizokwembathisa izingubo zobukhosi. Yayisithi, methweseni isigqoko esihlanzekile ekhanda. Base bemethwesa isigqoko ekhanda. Mamembathisa izingubo. Ingilosi kaJehova yayimile. Ingilosi kaJehova yamyala uJoshua ithi, usho kanje uJehova wamabandla uthi, uma uhamba ngezindlela zami ugcina imiyalo yami, uyakwahlulela endlini yami, ugcine amagceke ami, ngiyakukwenza ukuba uhambe phakathi kwalaba abemi lapha. Amen. Amen. Angazi noma abantu bayasizwa yini isimanga esikule ncwadi. uZakhariya owayengumprofeti wakwa-Israyeli esibonakalisweni
wabona ingelosi igcoba umpristi omkhulu ogama lakhe nguJoshua. Lento ingelosi yayibona esibonakalisweni. Kodwa akakho ongathi lesi siprofeto sika Zakhariya safezeka. Ngoba akakho umpristi owake wagcotshwa ingelosi. Kodwa umpristi oqala ukugcotshwa ingelosi njengoba kwaprofethwa uZakhariya imina. Amen. Mhla 26 March 2011 kwama ingelosi phambi kwami singumnyango insizikazi. Yangifundela yona le ncwadi kaZakhariya. Mina engangayazi. Kwaba yiyo futhi engigqokisa isigqoko kanye nalemijiva. Lesi sigqoko nelemijiva ngayigqokiswa ingelosi. Amen. Njengoba uZakhariya wayibonile esibonakalisweni, yiyo futhi le ngilosi eyangazisa ukuthi inkosi ilanga kuleli bandla ifuna sifundise abantu ukugcina izimiso zikaJehova. Njengoba uZakhariya wayibonile. Ngokusobala umprofethi uZakhariya waba nesibonakaliso sokugcotshwa kwami okwenzeka mhla 26 March 2011. Amen. Lokhu kungufakazi bokuthi lobu buNazaretha obavuswa ngubabamkhulu kungukuqhubeka kwebandla lakwa-Israyeli elasungulwa nguMose. Kanjalo i-NCG isengukuqhubeka kwebandla likababamkhulu. Amen. Lalana ti Hallelujah.
Inkosi Mbusiswe